emagumbini amanomhlaba asebingelela uDlamini lo useMpumalanga umthandazi mbulo khona ekhaya. Ngiphethe ihlobo lewasho ezahlukahlukene njengokubona mbulo khona ekhaya nangapha ezinye ziphelile abantu bayithathile. Mbulo khona ekhaya iwasho zala ekhaya zisebenza kakhulu. Whatever ala ukhona khona ziyahamba ngeCourier Guy zifika ukhona mbulo khona ekhaya. Anguniki zonke iwasho but inika iwasho ezidingeka empilweni yakho lesimo ubhena sombulo khona ekhaya. So wena ungafisa isimo sosho sifunako ngikwenzele mbulo khona ekhaya ngiposele Courier Guy futhi nekudinga kuza la ekhaya ufike khona usetshenzwe ufike ngisebenze mbulo khona ekhaya. So ke mhlawumbe udinga ukuchela umuzi wakho sosho somsebenzi ukuthi uvuleke inhlanhla ugeza idlozi ugeza amathunzi amnyama kuye emzimbeni wakho ufuna ukuchela umuzi wakho kwahlukahlukene kwavalwa kwalokho impilo yakho ziningi osho mbulo khona ekhaya ekhona lapha eJardini kaDlamini umthandazi ngiyaposela zihambe ngeCourier Guy udinga ibaso nekunelwane ufuna eshunisa ekhaya ebaleni lakho kuningi mbulo khona ekhaya. Ezinye ngayifaki-ke futhi ezinye nangapha khani zizofakwa manje njengoba ubona la ekhaya sisebenza ngewasho nangentelezi nemithi nayo futhi eyithinta mbulo khona ekhaya nangamanzi nangamakhandlela nangempepho kuningi mbulo khona ekhaya esisebenza ngako lapha ekhaya kaDlamini umthandazi. So whatever you are mbulo khona ekhaya ngithinte into la ekhaya kukhona okungalunga empilweni yakho uyibone sovusa umuzi wakini sowakha umuzi wakho isikhundla emsebenzini kuba nogazi notshola ushada ngoba abathakathi abakahlali impilo yakho bayidestroya imoya emibi iyayidestroya impilo yakho mbulo khona ekhaya. Ngithi kula ukhona busiseka so kumele impilo yakho mbulo khona ekhaya khona insebenza lapha ekhaya ehlukahlukene moyidinga nje siyakuposela hambe ngeCourier Guy mbulo khona ekhaya lapha ngise-ofisini ke engisebenzela kulo khathi lesiningi angikho esigodlweni ofisini nana mbulo khona ekhaya elikhona khona ekhaya eJardini lapho ngibeka khona iwasho zabantu ngihlele kahle zibe clean zitholakale ngendlela efanele. Isuthi ngale kwenye isigodlo la ngisozela khona ngokwesintu hlala phansi ngihlole siza abantu mbulo khona ekhaya ngapha iofisi ineyiwasho impilo kona izogcina iyile phambili noma bangafala abathakathi noma banganzana abathakathi phambili sizola. Inkosi kubusise.